Manani guys, igama uNgqibile ngiphathela amazivi lami kwababa angomhla ka-6 July. Ayi-ke guys, uBahumi benozwelakhe bavuka ekuseni besembhedeni baxoxa nje bancokola. Washo-ke uBahumi ukuthi soleke wazalwa akakaze ebe nempelasonto emnandi kangaka. Umamatheka-ke guys nozwelakhe washo ukuthi khululeka Mam'Taunge, kusukela namhlanje ngeke ngiphinde ngize la emakhaya ngaphandle kwakho. Wase washo ukuthi manje umuntu oseshoda ubaba mengase kuthamba inhliziyo kababa nje. Wathi nalapho khululeka, ngike ngathi ukukhuluma nabantu bakithi kaMkhize abaphansi, ngabatshela phela ukuthi abancengo baba wakho bathambisa inhliziyo yakhe. Kungekudala nje uzobe nje sesinikeza isibusiso bese thina siyashada. Wathi-ke ngihambe-ke ngiyofudumeza amanzi okugeza ukuthi mina nesela lenhliziyo yami-ke sigeze. Hhayi nangampela guys, wahamba ubhuti wayowenza amanzi okugeza. Ngale koMtaunge-ke uTsholo udadewabo kaBahumi bekade eyiphophotha ebusweni, kubonakala nje ukuthi lento ayigcobayo ayihambisani nesikhumba sakhe. Udadewabo-ke lo wesibili ekuthiwa uDinayna, umane wathi hawu ngeke Tsholo, uyabona ukuthi awufani ebusweni, ebusweni uyaglitha uyi-gold, emqaleni mnyama ngeke. Noma wakhe-ke wavumelana naye uDinayna, wamane wathi nina nikhe ey'ntweni, ithi-ke ngifonele udadewethu owesibili-ke uBahumi uyayazi lento engiyenzayo la. Ugirl wangamane wafona-ke ngefoni enormal, washaya i-video call, and since phela uBahumi ubonile ukuthi uZwelakhe akekho usase-bathroom, uyi-antile guys. Wathi udadewethu u-right lapho? Wathi ngi-right. Wathi kuhamba kahle? Wathi yebo kuhamba kahle. Wathi awungibuke phela kunjani ebusweni? Hhayi-ke wangayibona inkinga nakancane ngampela uBahumi, wahleka nje wancokola kanti kuzomane kuphume uZwelakhe lapha e-bathroom guys, embethe ithawula lodwa, and umndeni wonke wakaMtaunge wabona nje kahle ukuthi uBahumi akazange ayedwa kule conference, uhambe nobheyi wakhe phela uZwelakhe and bhuti u-naked, uhamba ngokukhululeka laphaya endlini enoBahumi phakathi. Oh guys, umane kwathi akaphathwe yikhanda ubaba kaBahumi, hhayi uma wakhe wabamba ngenzansi. UTsholo-ke wayicima ngokushesha ifoni, akavaze sathi nanokuthi bye bye dadewethu, ebona kahle ukuthi semane wayiqhatha, semane wayinyomfa guys. Umane nje wathi uBahumi hawe ma, wathi uZwelakhe yini? Lapho ubuza ngokukhululeka ubhuti phela akazi ukuthi usenecala. Wathi hawo basibonile. Wathi obani? Wathi umabe nobaba, kodwa ngizothini kubaba? Hawu Nkosi yami. Wathi uZwelakhe hawu ubuka i-video call? Ncese mina bengingaboni. Guys, kwabheda kanjalo-ke amosheka i-vacation ngomzuzwana nje. Hhayi-ke guys, emotweni-ke ebuyayo nangu uZwelakhe nangu uBahumi, the way ababecula ngakhona ngosuku besaya phambili, namhlanje bekukade nje kucula i-silence yodwa. Guys, ubungezwa ngisho inyosi ithimula guys, the way bekade kune-silence ngakhona. Umane nje waqala wayibreak i-ice-ke uBahumi wathi sithandwa sami, bengicela bandla ukuthi ungangidrophi esangweni, ungidrophe lapha eceleni. Wathi hhayi Mtaunge, ufuna ngikudrophe le ekudeni ubanjwe igebengu? Hhayi mina ngizohamba ngikudrophe esangweni. Wathi ngiyakucela bandla, ubaba uzokubulala, kanti mina ngeke ngikwazi ukuphila ngaphandle kwakho. uZwelakhe wamane wacasuka, kwabonakala nje ukuthi akayizwisisa lento le. Wathi ithi mina ngihambe ngiyokhuluma nobaba wakho? Wathi no, ngiyakutshela nje uzokubulala. Yazini, ufuna wazi ukuthi mekwenzeka mina ngibulawa-ke, at least benginempelasonto emnandi empilweni yami yonke. Wahleka guys uZwelakhe. Uthe sesephumile-ke uBahumi emotweni, uZwelakhe wama ngaphandle wafuna ukumbona ukuthi ngampela uyangena nesangweni ngokuphepha, ukube bekuqhamuka isigebengu guys ubezogijima ayosikheqa. But anyway, asikho-ke lapho. Wangena kuBahumi, shang ngesizotha girl, uvalo lumi ngenhla, ebona kahle ukuthi seyofesa abazali manje. Abazali asebazi lonke iqiniso ngale vacation akade-ke eye kuyona. The nje ethi qi ngakubona, wabuza ubaba wakhe wathi uhambe kahle mntanami kwi-conference yakho? Ubukeka ukhathele. Wabona nje ukuthi uyabhinqa lapho. Bahumi-ke wamane wathi nje silent treatment, ngoba vele uyazi ukuthi la bantu laba bafuna iy'mpendulo zonke on the table. Guys, akupheli-ke lapho. Le emzini kaDumisani umane nje wayiphahlaza indaba etafuleni, futhi le yokuthi indodana yakhe umhlaba ubaspoilile wabenzela idili likaMkhipheni. Ushilo wathi yazi indodana yami phela isimane yathola le nkampani yakudala eyithi kicabe ngemali.
le nkampani lena ngiyabona ukuthi ayifuni indodana yami back. Ngeke nje inkampani ekugxoshile imali ikunikeza imali engaka. So bayamncenga ngoba bayabona ukuthi umsebenzi awusaqhubeki ngaphandle kwakhe. Wonke umuntu waqala manje wathi qemu etafuleni, ikakhulukazi unkosikazi wakhe-ke uMhlaba. Wathi uma kaMhlaba, hawu, kanti le mali uyithole kule nkampani endala? Wathi ehene, ucabangani wena? Wena mntanami, idla yonke le mali abakunika yona, kodwa ungaphindeli ukuyosebenza khona. Ngizothi ngithini kuwena? Hhayi, wavuma eseshaya uvalo ngoba phela ubeyitshela ukuthi ubaba wakhe uzoyifihla le ndaba. Guys, unkosikazi wakhe akavazi-ke epholisa Maseko umvakashele emsebenzini laphaya eMkhize Logistics. Wathi awungitshele phela we-baby, wena uthe le mali le awuyitholanga lapha enkampanini akaFan Tonder. Uthe wena bekade kwi-extra time lapha emsebenzini, uqambele namanga. Wathi hhayi, ukuthi nje ubaba bekade kuyiclayenti yakhe leyayana, manje ngase ngamqambela amanga ngoba bezongibuza imibuzo eminingi ukuthi ngiyithathelani inclayenti yakhe. Wathi angiwathanda amanga, angithi uyakwazi lokho. Wathi hhayi, khuleka, bekuqala kugcina sithanda sami. Ya ngiyabonga ngokungilethela ilantshi. Aha, lapho yabona uMhlaba uloke waqamba amanga namanga yakhe ayanda guys, azogcina esemgqiba, uzogqibeka ngempela egqitshwa amanga akhe. Hhayi, kanti-ke ukhona nomlandelayo-ke umfowabo omncane kuthiwa uNhlanhla, uloke emphenya kancane kancane. Kufika isisebenzi-ke laphaya eMkhize Logistics e-ofisini lakhe-ke uMhlaba lathi, lalela, sizobanjwa thina. Ubhuti wakho omncane uloke esibuza imibuzo ukuthi siyenza kanjani imali e-extra. Wathi ubani? Wathi uNhlanhla. Wathi mina bhuti ngifuna ukulahlekelwa umsebenzi wami. Ushilo wathi mesenza le piece job ayikho into ezovela, yonke into izoba ubukhoshosho. Manje umfuni indaba eloke silandele esibuza ngey'mali ezenza extra ukuze akhokhele i-school fees sakhe. Wathi yabona ngijwayele uNhlanhla, yazi uyangijwayela uNhlanhla, khululeka ngizokhuluma naye. Nangampela-ke guys, wenze njalo-ke uMhlaba. Wamlinda kahle ubhuti wakhe, wabuya emsebenzini, wangafuni ukuthi aye endlini, wamlindela emnyango. Semeqhamuka nje uNhlanhla wathi ya, woza la wena. Wasondela uNhlanhla, wathi awungitshela, uZwelakhe akasakhokheli wena i-school fees? Wathi hayi bo, uqonda ukuthini bhuti? Uyangikhokhela. Wathi manje indaba lokubuza abasebenzi lapho ukuthi bayenza kanjani imali e-extra wena ufuna ukukhokhela i-school fees? Wathi hhayi ukuthi, wathi lalela la, nawe umfazi wena? Wathi cha bhuti. Wathi unaye umfazi? Wathi cha bhuti. Wathi unaye umuntu othi umolele naye embhedeni ujula phakathi nobusuku akubuze ukuthi u-right yini? Nawe umbuze ukuthi u-right yini? Athi ngi-right, kodwa ubuwazi ukuthi ngaphakathi ufela ngaphakathi, uyasho ukuthi ngayishada indoda ehlulekayo, indoda ehleli kubo la yakhulela khona, ebanjwe noxhaka wabazali ngoba ingenayo amali. Yazi wena ubobonga ngoba unoZwelakhe, indoda perfect ozokwazi ukubukela kuyona, indoda ekukhokhela imali. Mina nginalutho, ngephutha elilodwa engalenza wena ufuna ungijezisela lona, ngijeziseke Nhlanhla, ngijezise, qeda ngami. Uzokubona ukuthi kukhuni kanjani ukuba indoda. Angithi ngithini kwena? Ungalinge mina uloku ungilandelela ngoba ngiyakubona nje bubuza le basebenzi, ufuna ukuthola ukuthi mina ngiyantshontsha yini, ufuna ukubona ukuthi mina ngiyantshontsha yini, angithi? Waqeda wamphusha ngesiphongo guys umfowabo, washaya uvalo. Kubonakala ukuthi udinwe ngampela manje uMhlaba, ukhathele ukuloke elandelwa ingane encane, imnuka ifuna ukubona ukuthi yenza kanjani imali yena. Guys, kushubile. But-ke ekugcineni kosuku vele ayikho into eyenzeka ebumnyameni engaveli ekukhanyeni. Noma ngathi uyamthusa uNhlanhla, uZwelakhe uzothola ukuthi vele uyantshontsha uMhlaba, and once kwatholakala lokhu uzolahlekelwa nayisinkwa lesi sincane-ke anaso guys. So nje lento ayenzayo akayiyeke before it's too late. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ngingakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Mina guys, igama uNgqibile ngiphathela amazwibela kwababa angomhla ka-6 July. Ayike guys, uBahumi benoZwelakhe bavuka ekuseni besembhedeni baxoxa nje bancokola